Le yami iversion isho kamnandi ithi if you decree and declare, it shall be established, and the light will shine on your ways. Okay. So ngamanye amazwi, if you decree and declare, so ngamanye amazwi uma uzosebenzisa lento ebizwa ukuthi i-prophetic speech, kube khona amazwi ozowasho a-prophetic. Uwasho phezu kwesimo imithombo ingekho, kube khona amazwi ozowasho. Uwasho imithombo isavalekile kusanexabano, uwasho uze ukhomba umthombo lo ozokhipha amanzi owasho ngenxa ukuthi unamandla okudeclare kanye nokudecree. Oh yeah. If you decree and declare, uthi ke lokhu okudeclare ngomlomo wakho lokho kuzokwenzeka. Ngamanye amazwi akwenzeki into ongayideclare but kwenzeka lo declareile. The more uthi into izokwenzeka in your life iyenzeka. Because kunezinto ezingadingi ukuthi wena yenza njalo. Sithi ukuthi for you declare umnyama uthi kuzoba weqala iblessing ibonakale ngayo. After the blessing, a blessing uthi ungekho lutho ekhaya siphila ngemali yeqolo kupheda kodwa wena uthi kizoba weqala soba udokotela la ekhaya. Ubona kwenzeka ngoba whatever word or show your live in declaration. Uthi mabe sawushilo ke uvelule ukukhanya bekhona. Ngamanye amazwi ukukhanya kulethwa ulimi lakho. Uma ngabe ungashongo ulimi lakho ukuthi ukukhanya kuzoba khona, akusoze kwaba khona. Uma ngabe uthi ngiyoze ngife ngihlupheka, mntakwethu uzohlupheka. Thina sisho sino 500 phakatheni sithi si-reach legama kaJesu. Ngoba asidinga ama-1,000, asidinga ama-million, sidinga the power of declaration. Oh Jesus.